Angiyiphinde le ndawo. Kwathi ukuba uJesu ewamukele uviniga. Angiyiphinde futhi. Kwathi ukuba uJesu ewamukele uviniga, ngoba baningi abantu abamukela uviniga. Inkinga yethu uma samukela uviniga asu understand ukuthi kunendawo ofika uyipholise. Igama likaJesu. And uviniga awungeni kamnandi endaweni eyophayo. Kodwa kunomsebenzi owenziwa iviniga emva kokuthi usungenile. And uma ngaba ungena uviniga ungeni kamnandi. Ingakho noJesu ekhuluma emva kokuthi ewamukela uviniga. Oh yeah. Angazi amanxeba akho adinga luphi uhlobo lukaviniga. Oh yeah. Kodwa kungenzeka ukuthi uviniga ozowuthola namhlanje ungalenza ushintsho empilweni yakho. Hallelujah. Haleluya bazalwane. Hallelujah. Now lithi iBhayibheli emva kokuthi uJesu wamukela uviniga wakhuluma amazwi. Yeah. Okusho ukuthi emanxebeni akho kungenzeka ukuthi isikhathi sikaviniga sikafiki. Yeah. And ebuhlungwini obhekene nabo awukasidingi isikhathi sikaviniga. Yeah. Inyembezi oyikhalile asikawudingi uviniga. Inyembezi obhekene nazo noma ukuhlupheka obhekene nakho akakakwenzi ukuthi uviniga ube khona. Kodwa ngakhuluma nabazalwane namhlanje ekuseni ngithi emanxebeni akho awukungawuphuthuma uviniga, awukukwamukele ukushawa nje, because uthi u-Isaya ngemivimbo yakhe saphiliswa, okusho ukuthi kunabantu abaphiliswa ukuthi uyashayeka. Oh yeah. Kunabantu abaphiliswa ukuthi uyakhala. Kunabantu abaphiliswa imivimbo nayo. Ungawujaha uvinika. Aleluya bazalwane. Akunayo inkinga ukuthi ukhale kanjani. Yeah. Kodwa kunabantu abaphiliswa inyembezi. Oh yeah. Alibonke igama likaJesu. Hallelujah. Aleluya bazalwane. Awukuhlale inyembezini. Ngoba labantu abasiza abasizwa ukuthi uyakhala ngeke basizakale. Inkinga yethu siyakujaha ukusheshe sithule kanti kunabantu abaphilayo emva kwethu. La uthi uJesu kwenze njani? Kufeziwe. Yeah. Aleluya bazalwane. Okusho ukuthi labantu ekade bephiliswa ukopha kwakho uthi bakuphele manje. Aleluya bazalwane. Amen. Alibonke igama likaJesu. Aleluya bazalwane. Wawakhuluma lamazwi uJesu emva kokuthi ezwe ubuhlungu bokungena kukavinika. Kunabantu abakhulunyiswa ubuhlungu ababhekene nabo. Aleluya bazalwane. Kodwa ngiyamthanda uJesu ngoba uthi kufeziwe. Yeah. Usho njalo. Usho njalo bazalwane. It is finished. Sekuphelile. Aleluya bazalwane. Sekuphelile. Because ungasheshi ukunqamula umsebenzi kaNkuluNkulu ngenxa yezibazi. Aleluya bazalwane. Kunabantu abagive up kanti uNkulunkulu besabe ngasemnyango. Bese yahlehla. Ahlehliswe ukuthi usheshe wakhala kade bowusadinga uvinika. Haleluya bazalwane. Alibonke igama likaJesu. UJesu akakali akakaligebisi ikhanda kodwa unikezwa uvinika. Sengathi wayelula izandla esesiphambanweni. Haleluya bazalwane. Ezwa ukungena kukavinika emanxebeni. Usethi manje kufeziwe. Haleluya bazalwane. Ingakho nakulaba abahamba bemshaya. Haleluya bazalwane. Kunabantu abaphiliswa ukushawa kwakhe kodwa abakwazanga ukuveza ubufakazi. Because babephakathi kwabantu abajabuliswa ukushaya uJesu. Haleluya bazalwane. Kunabantu ozohlangana nabo empilweni yakho abazokhuluma ngawe bajabulele ukuthi ushona phansi.